Egameni likaJesu waseNazaretha, baba nontambama, uJesu, siza kuwena, sizozithoba, sisaduphakeme, sisadungwele, sidalikho eligama esingasinda ngalo, lilolodwa igama lakho eliguqula abantu, lilolodwa igama lakho eliphilayo. Sithi bayethe, bayethe Jesu, bayethe Jesu, bayethe Jesu, bayethe Jesu. Thixo wethengcwele, Thixo namandla, ndithele zale ndawo yasesivumela. Bayethe Jesu, sindisa lesi sizukulwana, sidingeda lesi sizukulwana, baba, sihlangule, sihlangule egameni elikaJesu waseNazaretha. Thixo wethu onamandla, Thixo wethu ophilayo, lanamhlanje Nkosi, sisathi Nkosi, sisathi ungcwele Thixo wethu, ungcwele Nkulunkulu wethu, ungcwele Somandla, ungcwele Alfa nOmega, ungcwele, ungcwele egameni likaJesu. Siyabonga mangcwele, siyabonga mangcwele egameni likaJesu. Balibonga igama likaJesu, bathi basesivumela, makabonge uYesu osindisayo, makabonge uYesu onamandla. Selikhona leli ndawo, yazi khona abantu le ndawo abadinga ukusizakala, abadinga uYesu, abanyadala bebulaleka. Ndifuna ukuxelela ukuthi sekhona iNkosi uYesu obethelwe Calvary, wafela impilo yam nawe, uba sisindiswe, uba sikhululeke, uba siphiliswe. Namhlanje ndiyakumema kwalusuku lwesithathu ukuthi nawe uzazizwela leli vangeli eleqiniso, lapho uJesu bambethela khona, wafa, wafa ethuneni, wabuya wavuka, uyaphila, ungophilayo, ungangcwele. Yamema mntakababa, yamema mntakababa, kudala uzama impilo engcono kodwa ayitholi impilo engcono, kudala uhamba amagqirha kodwa usizakali, kudala uhamba izangoma kodwa usizakali. Ndifuna uxelela, usekhona uYesu, sekhona uYesu mntakababa, ungayisiza yakhe impilo, uzubaleka, uzozilandela ukuphila phakade. Wasala mntakababa, uzozilandela ukuphila akuphakade, lapho kuphila kungaYesu afayo eCalvary. Nawungeza uzozilandela naku kuphila akumangalisayo, naku kuphila akungapheli, naku Yesu akapheli, anamandla. Nawungeza mntababa, nawungeza mntababa, kwalisuku lwesithathu, ungeza mntababa, kudala ubulawa isono, namhlanje ukhona insindiso, uYesu Kristu owafayo eCalvary, wabethelwa, wabuya wavuka esafile, wabonwa ngabafundi bakhe, bafakaza ukubinene uyaphila, uyaphila, uyaphila. Wabe seyamemezela wathi, hambani kuwumhlaba nishumayele ivangeli elensindiso, nibaphilise abagulayo, nibabeke izandla abantu, nibakhulule kwimimoya ekhohlakeleyo. Nala livangeli elisindisayo. Nansi mntababa lensindiso, nansi mntababa lensindiso. Athi umuntu sekayitholile akabisafa, kodwa aphile unaphakade, akabisaloyeka, akabisathekatheka, ngoba utholile ivangeli elensindiso elikaJesu. Mntababa ungeza, mntababa uzolandela lo Yesu, lo Yesu enamandla alithi izwi likaThixo weza kwabakhe, abake bamkhanyela, abake saye bamfune, kodwa weza thina. Lapha khona samfumana khona, sathola ivangeli elensindiso, insindiso ehlukanisa umuntu nesono. Mntababa, mntababa, kunenkosi eyafayo eKhalvari, kunosomandla owafayo eKhalvari. Mntababa, noYesu usaphila namhlanje. Mntababa, nawungeza mntababa uzolandela uphila wakho, ngoba mntababa uwaphila, uyaphila ukade ufile, ngoba sithola inaphupha idesileyo lapha khona ingilosi yafika kwelinye ibandla yathi ugcina uphilile ukade ufile, ngoba zininzi izinto ezibulala abantu, zininzi izinto ezehlukanisa umuntu noThixo, ngoba uThixo wanikela ngoYesu ukuze afe ngenxa yesono. Mntababa, kukhona usuku lwahlelwayo emhlabeni lapha khona abantu abangeze baphile naphakade kulolu mhlaba esikuwona, ngoba liyabuya inkosi, iyabuya inkathangatha, uyabuya uYesu, uyabuya Yesu. Mntababa, ungahlali isonto, mntababa, ungahlali isonto, mntababa. Nakhu Yesu asindisayo, nakhu Yesu owayisiza impilo yami, nawe angasiza, ungasizakala, ungakhululeka, ungaphila, ungaphila mntababa, nawaphila mntababa. Noma abajoyinile bophile, nawusawasizakala mntababa. Nansi inkosi Yesu, uyatholakala. Awulethi imali kuye, kodwa uletha impilo yakho, uzonikela ngeyakhe impilo ukuba isizakale. Oza mntababa, ngalisuku lwesithathu lanikile ndawo yasemva kwesikolo, kwindawo yasasivumela. Ngelinye ilanga ingilosi ziyafakaza ubonake yashumayela ngalo Yesu asindisayo, ngalo Yesu anikeza ukuphila. Yakakafika kwindawo yasasivumela, nasumela Yesu angenza impilo yomuntu, uYesu Kristu. Namhlanje uthi uThixo, hlukanani nesithixo zenu, landelani ivangeli elikaKristu Yesu. Ukuthi abantu bahlukane nobubi babo, abantu. Bahlukane nezono zabo. Abantu bahlukane nendlela zabo zobubi lapho bezikhethele bona uba balandele indlela zobubi. Uthi uThixo, ndinixelele, hlukanani nezithixo, hlukanani nobubi, nize nigijima nize kuYesu Kristu. Only Jesus ayisindisi impilo yakho mntaba. Only Jesus asindisi impilo yakho. Kudala usizwa kuma-radio station kusunyelwa ngalo Yesu Kristu, kodwa empilweni yakho awunaye. Kudala ubusiseka izintshumayelo, kodwa uYesu empilweni yakho awunaye. Nali izwi elinamandla elikaYesu elithi iBhayibhili liyinkemba, linhlangothi mbili, lihlukanisa umongo ethanjeni. Only Jesus oyisindisa impilo yakho. Only Jesus njengababa ayincedi impilo yakho. Only Yeshua HaMashiach ayisindisi impilo yakho. Only Yahweh akasindisa impilo yakho. Ozana mntababa, woza mntababa, uzazilandela ukuphila akuphakade uYesu Kristu. Woza mntababa, mntababa, lobutshwala buphuzayo ngelinye ilanga buyawufaka engxakini lapha khona uyazisola khona. Lithi iBhayibhile, musani ubasadlila iwayini, kodwa selani, phuzani uMoya oNgcwele kaThixo. Only Jesus ongayisindisa impilo yakho. Only Jesus onceda impilo yakho mntababa. Only Jesus asindisa ukuphila kwakho. Ithi iBhayibhile, kuyasiza ngani mntababa ulahlekane nokuphila akuphakade? Kwakusiza ngani? Kwakusiza ngani mntababa? Kwakusiza ngani mntababa ulahlekane nokuphila akuphakade ngenxa yesono, ngenxa yothando abantu? Kuyokusiza ngani? Kuyokunceda ngani mntababa ulandela abantu bakusela izandla, kanti uyaphela, kanti uyavithika ngenxa yesono? Kuyokusiza ngani? Elithi iBhayibhile eliliphetheyo, umvuzo wesono ukufa. Kuyokusiza ngani mntababa? Oza mntababa, uzolandela uphila phakathi. Oza mntababa, uzolanda phakathi. Pray the living God. Pray the living God. Pray the living God. Pray Jesus. Pray Jesus. Pray Jesus. Malibonge igama likaYesu. Malibonge igama likaYesu Kristu. Likusuku lwenthathu. Kuyafakaza elinye ilanga uma sesifika emazulwini kuthi bakenishumayele ivangeli elensindiso kwinaso sivumela ingilosi ziyabawufakazi ukuthi abantu labaxelela iqiniso uma baze kuYesu balahle isono, balahle indlela zabo zobubi. Bamntababa, lapho uhlezi khona, lapho uphila khona mntababa, yaxelelwa namhlanje ngolaka, yaxelelwa lo Yesu ophilayo. Cela Yesu asindise impilo yomuntu. Wemntababa, nanku Yesu waseNazaretha, nanku Yesu Kristu. Alithi iBhayibheli ababusisiwe abakholwa nguYesu bengambonanga. Nina nibusisiwe ngoba nikholiwe nguye ningambonanga. Nibusisiwe ngegama likaJesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu Kristu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, mighty name of Jesus. Nawungeza mntwana, nawungeza mntababa, uzakulandela noYesu Kristu. Nawungeza mntababa, uzalandela noYesu. Ngiyaxelela, niyakukuphila phakathi. Nansi imvane kaThixo eyanendawo emthini ehlaso. Nansi imvana kaThixo eyanendawo eGolgotha. Nansi imvana kaThixo ithi iBhayibhile wazali kunonke. Woza mntababa, woza Thixo mntababa, wozozithathela noYesu, wozozithathela noYesu, wozothatha noYesu Kristu, iNkosi yafayo, Nkosi esindisayo, Nkosi yamandla. Elithi iBhayibhile bonke abamamkeleyo ubanikeza amandla negunya uba babizwe bona uba bangabantwana bakaNkulunkulu ophilayo. Woza mntababa, ozothathela lo Yesu, ozothathela lo Yesu Kristu, iNkosi ephilayo, Nkosi enqoba ukufa, yenqoba inhlupheko, yenqoba isono, uYesu Kristu engishumayela ngayo. Woza mntababa, woza mntababa, lapho uhlezi khona, egameni likaYesu, egameni likaYesu, egameni likaYesu Kristu, onke amadolo ayaguqa egameni likaYesu, zonke ilimi ziyavuma ubuYesu Kristu iNkosi, ngoba kuzukise uThixo ophilayo. Wemntakababa, wemntakababa, ozomthathela le mvangeli, ozomthathela noYesu Kristu, ozomthathela nawo. Uyatholakala noYesu, uyatholakala noYesu. Sewasondela mntababa, uzolanda noYesu, umthathe umenze wakho, akusindise, akukhulule. Mntababa, nansi noYesu, noYesu uyatholakala, noYesu uyatholakala, noYesu uyatholakala, noYesu uyatholakala mntababa, lapho uhlezi khona. Only Jesus ayisindisi impilo yakho. Only Jesus, only Yeshua ayisindisi impilo yakho. Only Jesus Christ ayisindisi impilo yakho. Lapho uhlezi khona unizwa khona, ungeza ubaleka, uzamthatha lo Yesu. Lo Yesu uyatholakala, lo Yesu uyatholakala, uyatholakala lo Kristu Yesu, uyatholakala lo Kristu Yesu. Nawungeza mntababa, nawungeza mntwana, nawungeza bhuti, nawungeza sisi, naku Yesu Kristu, naku Yesu. Kwinyanga sivumela, uselefikile, uyatholakala lo Yesu Kristu. Uyatholakala lo Yesu, lo Yesu uyatholakala. Uyatholakala mntakababa. Lo Yesu uyatholakala mntakababa. Lo Yesu uyatholakala. Kwindawo sivumela ulethe inhliziyo yakho, uyavuma ngomlomo, ukholwe ngenhliziyo, uvume ukuthi uKristu uvuswa uThixo kwabafileyo, kwakuyasindiswa. Salvation is for free of charge. You don't need to pay money, but Jesus is for free. Ngeza mntababa, ngeza mntababa, uzomlandela lo Jesu. Siyahamba le ndawo, siyahamba le ndawo kwalisuku lwanamhlanje edala lishumela uYesu osindisayo, uYesu ophilayo. Lapho uhlezi khona mntababa, ungaphuma kwakho ungasondeza eduze, ungaphuma kwakho usondele mntababa. Lapho uYesu osindisayo, lapho uYesu ongeda umuntu, nangaphuma mntababa uzomthatha uYesu, imali yakho iyavala emhlabeni. Ayilibanga mntababa, alithi iBhayibhile, elithi izwi likaThixo, abanye abantu bayosela lethe uJesu abuye emhlabeni. Elithi iBhayibhile, abantu bayakhwetshwa kwabamisebenzi abayenzileyo emibi emhlabeni, kwaba kuyabakhona umsitho omkhulu emazulwini lapho ibandla likaJesu liyabe lenqobe khona, liyobe liyenze khona ukuphila phakade. Weza mntababa, weza mntababa, namhlanje salivala singavali le ndawo, kanti nivalela ngaphandle, kanti lo Yesu umfuna empilweni yakho, kanti lo Yesu umdinga empilweni yakho, azoveta lo Yesu Kristu. Yakumthatha mntababa, sendithandaza ngathi yasondela le, sendithandaza le ndawo, ubukhona le ndawo kuyona, ubukhona le ndawo kuyona, uyamdinga lo Jesu Kristu. Ungatsho nje lamazwi emva kwami, umamkele lo Yesu Kristu, ayitshintshe impilo yakho. Ungatsho nje amazwi uthi, Nkosi uYesu, namhlanje ndiza kuwena, ndiyakukholwa uba wafa eKalvari, wafela impilo yami. Namhlanje ndiza kuwe, ndixolele izono zami endizenzileyo endingazaziyo. Yesu, ngene empilweni yami, ngene enhliziyweni yami, uyitshintshe impilo yami, yenze wakho, ngisindise egameni likaJesu. Bayasondela kuyo. Oh. Sengithanda babulungile uNkulunkulu wethu, ulungile Somandla, ulungile ngegama likaJesu. Wena uyaphila Somandla, wena inkosi engcwele Thixo, wena inkosi yamakhosi. Sikelikwe ligama esinikeze lona emasisinde ngalo ngaphandle kwegama elikaJesu Kristu waseNazaretha. Moya Ngcwele, sithandaza nabantu bale ndawo. Nkulunkulu ophilayo, Nkulunkulu onamandla, ninisindisa abantu bale ndawo, bancede Thixo ngegama likaJesu Kristu, ngegama likaJesu. Thatha indawo Moya Ngcwele, thatha indawo, thatha indawo yakho, thatha indawo yakho, sindisa ulutsha lwale ndawo. Thixo namandla, sindisa, khulula ulutsha lwaleli ndawo. Sesivumela. I am praying for this generation in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Abantu balendawo bayakhululwa, bayaphiliswa ngegama likaYesu Kristu. We thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Makabonge uYesu bangcwele. Makabonge uKristu Yesu. Mayibose ephilayo. Sendihamba le ndawo mntababa. Ngomso mntababa njengoba nikhona le ndawo. Nizovakalisa lo Yesu namandla. Ulo Yesu ayisizi yami impilo. Be blessed. Thixo nibusise nonke egameni likaYesu.